Babukele emakhaya, lishonile ilanga. Egameni elihle lenkosi yethu Jesu siyabingelela. Atmaswati siyavusela ngelibito lenkosi yethu Jesu. Basotho ba re ka dumelisha ka lebitso la Jesu. Sanibonani bafethu, sanibonani bodadewethu, bomama nobaba, sanibonani. Nginibingelela egameni elinamandla onke, igama lika Jesu. Kwazise ukuthi njengoba kuyihora lesikhombisa ke, sesikhona la ohlelweni la khona sithi uJehova ufohlile, khona la kuThulas MTV, la uNkulunkulu asibeke khona ukuthi sikhulume nawe ekhaya futhi sithandaze nawe. Naku kusijabulisayo, sijabuliswa ukuthola a load and load of ama WhatsApp, abantu ababonga imikhuleko, abantu ababonga izwi likaNkuluNkulu, abathi, "Mfundisi, usikhulekelile. Impilo yethu since lolu hlelo silibuka lana siyayibona iyashintsha." Abanye bathi bebangasebenzi, imisebenzi sebayitholile. Abanye bebagula, namuhla bazizwa bangcono before kunalesikhathi bangakaqalanga ukuthi babuke lo hlelo. So ke God has been changing lives, and I believe even tonight, kunjengoba ngihleli nawe mbukele ekhaya, uNkulunkulu obenzele abanye nawe uzokwenzela. Isicelo sami sithi ke, ngiyakucela ukuthi la comment section yethu usho ukuthi ukhona futhi usitshele ukuthi ukuphi, usubukela kuphi, egameni lika Jesu Christ, because there's no distance in prayer. Wherever you are watching us from, umkhuleko uzogijima ungene khona. So ngiyacela ukuthi ucommente, usithumelele nana inamba ye WhatsApp njengoba uyibona lapha ku 081 236 9654. Thumela ke nakuyo isicelo sakho somthandazo. Angikucecise lokuba bafowethu, leyo number is strictly for ama prayer request. Cela ukuthi nithumele kuyo ama prayer request so that sizobuya ngikwazi ukuthi ngiattende, ngikukhulekele. Kepha ke namuhla ebusuku ngicela silithathe lelithuba, sizothandaza bese siya ezwini likaNkuluNkulu. Mbukele ekhaya, Baba, egameni lika Jesu Kristu, nasekushoneni kwelanga siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuthi usivikele, usigcinile ubude bemini nobude bamalanga nje uqala unyaka sesila sikhona. uNkulunkulu wethu oyingcwele, akona amandla nezikhwepha zethu, okwethu kuhlakanipha nokuqonda kwethu kufinyelela uNkulunkulu la kuphela khona. Babona amandla, sinama limits empilweni la singeke swazi ukwenza ezinye izinto la sikholelwayo ukuthi, Baba oyingcwele, uma lithi izwi lakho, "I can do all things through Christ who strengthens me," sisho ukuthi kuyiqiniso ngempela ukuthi siyiloko esiyiko, siyilokho esiko because of you. If it wasn't for you, Lord, ngaba sikho la sikhona. Siyabonga, Baba oyingcwele. Nanamuhla uNkulunkulu, ekushoni kwelanga sithi bayede wena ohleli phezulu enkazimulweni. Egameni lika Jesu yamukela udumo. Nangumlaleli ubukele uzophila manje, impilo yakhe izothatha i-turn around naleli zwe sizolifunda, egameni lika Jesu inkosi. Amen and amen. Oh, hallelujah. Haleluya, siyabonga kakhulu umbukeli ekhaya egameni kaJesu. Ngifuna ukuthi namuhla siyeni lapha encwadini kaHezekiah, the book of Hezekiel chapter 16. Sizofunda uverse 4. Le verse linezinto eziningi ebengakhuluma ngazo, kepha uMoya Ingcwele ungilayela nje ukuthi ngijule kokukodwa. Lithi iBhayibheli, "On the day you were born, your cord was not cut, nor you were washed with water to make you clean, nor were you rubbed with salt or wrapped in cloths." Kepha ke indaba engifuna ukuyithinta kulena ethi, "On the day you were born, your cord was not cut." NgesiZulu lithi, ngosuku owazalwa ngayo inkaba yakho ayinqunywanga. Yiloko engifuna ukuthi sikhulume namuhla, ngoba ngizele i-deliverance phezulu kwempilo yakho, ngizele ukukhululeka kwezinto empilweni yakho. Lana iBhayibheli likhuluma ukuthi ngosuku owazalwa ngalo inkaba yakho ayinqunywanga. Ngicela siyiqale kaso. Ingane uma isesiswini sikama wayo, in order ukuthi ikwazi ukuprocessa idle, kumele ukuthi idle ngenkaba esuke iattached kuyo, to the mother. Okusho ukuthi konke lokumama akufaka ngomlomo yiloku ingane ezokudla. Oh, ngicela ukuphinda. Loku mama akudlayo yiloku ingane ezokudla. Okusho ukuthi lengane izodliswa ngesinye isikhathi nezinto yona engayifuni, ngoba umama uzwa sengathi angakudla ukudla okuwukuthi. Shuthi lengane at the end of the day amalungelo ayo noma ukwenza kwayo ku limited kakhulu ngenxa yomuntu osuke azithwele leyo ngane. Okusho ukuthi mabomu nje, let's say umama ungumuntu one addiction yokubhema ugwaye, automatically ingane izothi sesiswini nayo izo inhale the cigarette. Okusho ukuthi uma umama ahamba ngapha ophuzweni olunamandla, nengane nayo izosuka esiswini yenza the very same thing. Kusho ukuthi ayinayo lento okuthiwa yi-freedom, isuke igqilazekile ngenxa yentando yalona, oh Holy Spirit, osuke ayithwele. Injalo ke impilo uma ungakaphathelanga yona, iphethwe esiswini somtyholi, kwatsho amaXhosa, isesiswini sikaSathane. Kunezinto ezenzekayo la empilweni yakho that you don't have control yazo ngenxa yokuthi udla ngenkaba esuke attached kuwe to the devil spiritually. Understand, spiritually usuke wenziswa izinto ezingafunwa nguwe, nanoma ungathi no, you can't say no because you are inside the stomach of the devil. Awukwazi ukuzenzela, uthi uhleli lapha, uSathane ahleli lana, uphethe i-remote. He can control you at any time to have anger issues. He can control you anytime to become a hater, uzonde. He can control you at any time ukuthi uphakame uyibone ungcono kunabanye abantu. He can control you anytime ukuthi ube ngumuntu ohlebayo. Awuzenzi, uyabona i-TV lena esiwabuka manje, obungibuka, uzoyithinta nge-remote control, noma yona beyisafuna ukuhlala kule station, angeke ikwazi ukuhlala kule station because kunomuntu ochange ama-channel. Kusho ukuthi abanye abantu kunezinto abangazenzi ngentando yabo, abenziswa ukuthi kukhona who's controlling their life ukuthi baphile in a certain way, to feel in a certain way, to be oppressed in a certain way, yingoba they are in the belly of the devil. Ngithe uma ngikhuluma nombukeli evini endlule, uthi umpostoli Paul, lokho engithanda ukwenza angisakhona ukwenza. Kutheni? Yingenxa ukuthi ubanjwe yisono noma ubanjwe ngamaketangu omtyholi, akubophile, awenzi intando yakho. Omunye uthi, "Mfundisi, njengoba ukhuluma, ukhuluma ngami. Kunini ngizama to leave this kind of a drug, angikhoni." Awuzenzi, ingane yakethu. Ngiyamfundisa impostoli, improfeti, kunini ngizama ukuthi ngishintshe impilo yami, impilo yami ayishintshi. Ngiyangena kule relationship, ngiyaphuma, ngiyaphuma kulena, ngiyangena. Ngibathe uma sengithi sengithole into eqondile, iyaphunyuka, iphelele ezandla ezandleni zami. Akusintando yami, ngiyazama kepha ngiyahluleka. Ngizothi kuwe, yingenxa ukuthi usesiswini somtyholi. Yani and I am here namuhla as a prophet of Jehovah ukuthi the devil will vomit you out. Usathane uzokhipha kulelo bhodwe lenhlupheko, kulelo bhodwe lokugula, kulelo bhodwe lokuhlushwa amadimoni. Kulelo bhodwe lokucindezelwa, impilo yakho ingayibi nemuva, ingayi phambili, ijame endaweni eyodwa, ungaziboni ukuthi wenzani, usebenze njengendlovu kepha udle njengentuthwane, ungayiboni izikhwepha zakho nokujuluka kwakho ukuthi kuphelelephi. It because you are being controlled by the evil person. But I am here in the name of Jesus. Even tonight, I'm here to command the devil to vomit you out. I'm commanding lelo bhodlela ofakwe kulo ukuthi maliphahlake. Ngicommanda lolu khamba obizwa kulo ukuthi maliphahlake. Ngicommanda lesigubhu abakufake kuso idestiny yakho ukuthi masivuleke, siphahlake ngegama likaJesu. Ngoba wena awuyena kaSathane, wena ungokaThixo. Lithi ke iBhayibheli, nangosuku owazalwa ngalo inkaba yakho ayinqunywanga. Ngikhuluma nawe, you are not independent. Ngikhuluma nawe, impilo yakho ayiye emuva, ayiyi phambili. It because kunenkaba enganqunywanga. Uphila, you going through things which you are not supposed to go through them. It because the devil has chained your hands, has chained your feet, he has chained your finances. Uchain impilo yakho, ugula, bathi odokotela bayakuhlola bangatholi ukuthi yini ekuphethe. Uyalena lena, so unqamule wonke umhlaba. Things are not going okay. I am here as your prophet. I am here to pray for you. Allow me this minute. Allow me this hour. Allow me these few seconds ukuthi silwe nento elwa nawe. Ngivumele ukuthi la ufakwe khona sikhiphe. Ngivumele ukuthi leli bhodlela liphahlake. Ngivumele ukuthi lolu khondolo lomndeni lokuhlupheka from generation to generation lunqamuke kuwe. Ekhaya kinakase kwemitende la kukhona khona umshado, kuhlezi kumitende lemingcwabo, uyaphuma. The devil is vomiting you out. Uyakukhipha uSathane lapho. Ngikhuluma nawe mama, lemzuzu imncane kepha imizuzu ezoshintsha impilo yakho. Ngikhuluma nawe la ungibuka khona. You are coming out from that dungeon of hell. You are coming out by fire, by force. Lo nyaka ungakapheli, imali uzoyibona uyibamba. Lo nyaka ungakapheli, izinto zakho ziyaqaqeka. Lo nyaka ungakapheli, you will be driving that car. Lo nyaka ungakapheli, ziyashintsha izinto zakho, ngoba the devil is vomiting you out. Ngiyamkhomanda uSathane akakukhafule. Cela uthumele isicelo sakho somthandazo. Ufuna ukukhuleka nawe, ufuna ukukhuleka nabantu abathi, "Mprofeti, mpostoli, mfundisi, kade ngibophekile, impilo yami sengisebenzisa yonke into esetshenziswa abantu, lokho kumile, akucaci ukuthi kwenzekani." I am here as a prophet of God. Wherever you are, kulowo mbhedo lele kuwo, ngegama likaJesu, nawo amandla, nawo amandla, nawo amandla, nawo amandla, egameni likaJesu uyaphuma. Lokugula kuyaphuma emzimbeni wakho ngegama likaJesu. Yes, ngegama likaJesu, lento evala inhlanhla yakho, lento ekwenza ukuthi ube nesinyama, ube namadi mabi, ka lebitso la Jesu, I cast that thing, ngiyayibreaka ngegama likaJesu. Ngithi imali from the east, west, south, north mayikulocate ngegama likaJesu. Mawulocate inhlanhla yakho, mawulocate yiloku uNkulunkulu akudalela kona. You are coming out from the belly of the devil. Uyaphuma la uSathana kubophe khona izandla. Lamaketangu ngiyawabona qaqeka, rashakaphaya, ayaqaqeka ezandleni naseyinyaweni. Wena uyaphumelela. Wena kulonyaka uzohleka. Wena kulonyaka uzokhunjulwa ngamaZulu ngegama likaJesu. Awuyena wamadimoni, awuyena wayimfamona, awuyena wabathakathi, ungokaNkulunkulu wena. I pray ukuthi uNkulunkulu Makakuthumele, allocate ama destiny helpers empilweni yakho, abantu abazokholelwa kulesiphiwo onaso ngegama lika Jesu Kristu. Ngenzeka iID yakho yathathwa yayothakathwa, la yathathwa khona wacamthi yalahleka, kanti itshontshiwe yayothakathwa. La ithathwe khona kwathakathwa idestiny yakho, you are coming out, uyaphuma ngegama lika Jesu. Ngenzeka impahla yakho yathathwa yayogqijedelwa phansi, kwasabotachwa your life, you are coming out from the belly of the devil in the name of Jesus. Egameni lika Jesu, la ubizwa khona emigodini, you are coming out. La ubizwa khona olwandle naseyintabeni, la kuvalwe khona idestiny yakho, you are coming out, you are being free. I declare your freedom as a prophet of God egameni lika Jesu. Njengoba ngithandaza, bamba la kubuhlungu khona, bamba i-ID yakho, bamba ama CV akho. Naku kuyenzeka, naku kuyanyakaza. Rathema ya brake nuyada, ngegama lika Jesu ngiyawathinta lama documents, ngiyakuthinta lo mzimba obuzubuhlungu ngegama lika Jesu. Nayi impiliso, nayi impiliso, nayi impiliso, nayi impiliso, nayi shakapariataba sotobaya lebra kamondo breketeya labahaya. In the name of Jesus, in the name of Jesus, you are receiving your healing. Wherever you are watching me from, I know you are healed. I know that God has touched you. I know ukuthi uzoba one of these people who will send a WhatsApp bathi, "Mprofeti, siyabonga imkhuleko," who will send a WhatsApp and send your prayer request, sikhulekele. Ubomi bakho angeke buphinde bufane. Ngiyacela ukuthi mbukele, ulenze iqiniso lokuthi njalo nganathi isikhathi lemikhuleko uyibambe egameni lika Jesu. Your life will never be the same again. uNkulunkulu uyosenzela umusa kulamalanga azayo, kulamaviki azayo, sizobe sithatha ama calls enu egameni lika Jesu. Abaye kade bathi, "Mprofeti, siyafuna ukufona uma usohlelweni, kepha asasi singafona kanjani?" From kulamaviki azayo, maybe one week or 2 weeks from now, sizokwazi ukuthatha ama call, sikhuleke nani on air egameni lika Jesu Kristu. Mbukeli wami ekhaya, uhlelo luthi uJehova ufohlile lola, uhlele nayo your brother SB Mohanedi. Cela uNkulunkulu angibusele wena, ngicela uNkulunkulu akwenzele wena ummangaliso. Please watch this channel and enjoy all this music which is happening here, and comment and like and follow. May the good Lord bless you. In the name of Jesus Christ I pray, amen. Shalom.